ngiyanibingelela nonke nje enibukela lo mbukiso njengamanje. Onibingelelayo uMjolisi, umfana waphansi le eMthwalume kwaNdele kulisigodi. Igama lami-ke uMalibongo wakwaGwala, osuka phansi South Coast eMzumbe. Njengoba ngilapha phambi kwenu bafowethu akukuningi mhlampe engathi ngize nakho, kodwa ukuzonethulela nje kunokuzonibekela ukuthi ngumfana omncane ofikile endimeni kaMaskandi. Mhlampe-ke engingakubalula ngokufika kwami endimeni, ngifike ngakhipha i-album. Isihloko saleyo album sithe sayikhipha ithi Ubaba ka-Enzo, nokuyi-album yethu yokuqala endimeni yomculo nejikelele noma senza-ke umculo kaMaskandi. Mhlampe engingakubeka-ke ngayo le album ukuthi siyafisa abafowethu ukuthi nisamukele ngendlela enothando nekuyiyo, njengoba sizodlala umculo sizonijabulisa ngawo. Nesithemba ukuthi uma senithe ngayithola niyokhona ukuthi nijabule nento noma nenhloso yayo le album iphumelele, okuwukuthi-ke nijabule nina ngayo le album. Wena waumosha umoya wami, wemba aluntumazile, waumosha umoya wami, ibisi mhlanyaka ngithandana nawe, wayiphula inhliziyo yami, ibimhlanyaka ngithandana nawe, wayiphula inhliziyo yami. Lokuthi Baba Enzo, Baba Enzo, Baba Enzo, umntwana kena wami. Oh, sengivumile uyisa uthando lami. Oh, sengivumile uyisa uthando lami. Oh, So i-album esikhipha futhi-ke iney'ngoma nje eziwu-12 kuphela, sifuna ngikwenza ingoma ey'ningi eziwu-12 kuphela. Ngingeke ngayibala zonke from 1 to 12, kodwa ingoma nje engathi iqavile kuzo njengoba uzwile ekuqaleni mangibeka ukuthi ingoma esiyikhiphile ithi Ubaba ka-Enzo. So ilokho nje bafowethu engingakubeka njengamanje ukuthi sifikile endimeni kaMaskandi, sizodlala ingoma emnandi kakhulu, sizojabulisa abantu. Esifisa ukuthi uMaskandi siwuthathe siwubeke ezingeni, ikakhulukazi esingabafana abancane, sidlala wona umculo lo wesintu wakithi eMzansi. Bafowethu mhlawumbe kulo msebenzi-ke engingakubeka ukuthi abantu engithe ngasebenza nabo ngizobonga nje bona kakhulu. Unjabule Fowashozi engingambalula laphana, owaziwa ngekabashaya emculweni, bese kuba insizwa yakithi lapha uwanele Gwala. Bese ngiphinde ngibonga kakhulu futhi abantu kuyibo abangithwalile mangisuka la eThekwini ngiya eGoli ngiyorekhoda, okuyimeneja yami laphana engizoyibiza eyaziwa kakhulukazi ngoKhiswe Qaba, ngithule bona kwacele phansi emawuleni. Ilabo bafowethu. Bese ngibonga kakhulu insizwa la esebenza nobhuti uDSD kakhulukazi, abaningi bayazi ngomjovo, engifeatureshile lapha ku-track number 8 ingoma ethi Amagama Othando. Mhlampe-ke okunye mhlampe engingakubalula mhlawumbe okugcina nje ukuthi siyatholakala nje yonke indawo bafowethu. Uma ngabe ufisa ukuxhumana noMjolisi, ungaxhumana nami enambeni yami ozoyibona ithi 071 087 1489. Then bese kuthi ko-Instagram ungathi nje Mjolisi_SA, ku-Facebook uMjolisi Mabhungqosana Gwala, then ko-TikTok bese ngiko Mjolisi.